mthanda sisi wami? Likhuluma endlini ne? Angikho lapha 100% but ngidlala kubo. Woza phela uDineo. Ngani umhage just to show no uthe nje uzokhuluma endlini. Wami ucatha ama relationship. Lutho. Mina ngathi umsebenzi wami ukuthi umize my sister acala usinikeze phone. Okay, fine, we're sleeping together. Aibo. So now you are confirming. What do you mean? Before you did say you were sleeping together in the same bed until the morning. So what goes on ebusuku manilele ndawonye? What actually happens? Bafuna ngathi you sleeping together. Angizwa. Angizwa? Ngicela usiphindele into disho njengamanje angizwanga mina. Ngizwe 2 months nje angazi 2 months uhlale eGoli kwenzakani lo 2 months? Hey yo, what's up again viewers? And welcome to another episode of Angiyithande Lento with your one and only boy MTB wephimba licula kamnandi phela ikhuluma kamnandi. You know we always have different stories every time and different people. And now mofuna ukuthi sikhulume nawe bakithi undlala indaba yakho usho ukuthi angiyithandi lento. Usibhalele nje ngakho ama-details ngezansi usho ukuthi angiyithandi lento enziwa usibanibani. Just like my sister la esefikile. The show is called Angiyithandi Lento. So usibhaleleke but on the email akabhalanga ama-details amaningi uthe ufuna ukusixoxela mayefika la. Gama lakhe bathi uxoli uzositshela namhlanje ukuthi what's going on. Sesiwami unjani? Ngiyaphila kunjani bhuti? Ngiyaphila nami ngicela usitshele ukuthi ke gama lakho ubani futhi again tshela abantu uvelaphi and why usibhalele because usifihlele phela nansi ukuthi kwenzakalani. Surely this thing is very sensitive. So ngicela usitshele ukuthi na kwenzakalani and tell the people. Okay, igama lami ngiColi. Ngihlala ngaphelensi ne. So kune story lesingangababa. Ngishisigaqa mina singangolwandle. Okay, kunalo bhuti lengathi ngithandana naye ne. Ngiyamthanda. Oh, Nkosi yami. Nayo yazi ukuthi ngiyamthanda ne. Igama lakho Mpendulo. So lo bhuti lo yazini kuningi. Yachaza ekuthatha kubeka akuphendula njengegama lakhe. Exactly ngasho kanjalo uthi uyangiphendula ngithi but while asangiphendula uyabo masade Mana awuchaze masade angikuzwa ukuthi ukhuluma ngani awudescribe le there awudescribe nje lento okhuluma ngayo usuke kuphendula lapho sokwenzakalani just describe unike nje isithombe njengengane na 5 years yabona masekuthiwa kule bedroom ne kuna that 7 colors ngasho kanjalo ne so okay uyayenza yena kahle into yakhe ne but hayi wena uyini la yenzayo wasifihlela indaba wenzani ayithanda indaba nawe ngibeke isithombe njengengane na 5 years ngibeke isithombeni okay ke while senza amatsikitsiki ne hayi wena amatsikitsiki yini amatsikitsiki uyabona amatsikitsiki lapha masekhala umbhedo ushona phansi naphezulu awazi wena angiyazi le ngisemncane phela angizazi lezi zinto mina angizenzi lezi okay lapha empedeni sathi ke amatsikitsiki ke hawu ungibiza ngoDineo man I'm like Dineo okay sharp olinye igama lakho lelo ne no angisuDineo mina njengoba ngishilo ngathi ungiqoli ne so like athi Dineo okay ngithule like aphinda umuntu like but masezimshayile yabo aphinda I'm like and then Dineo ubuya kuphi manje hello Dineo ngizibuza ukuthi ubani uDineo hayi athalalisa phuma bhekile namani hey bana ngibabathekani lo Dineo that's why ngifuna azokhuluma everything la ngimbizile ukuthi hey ngifuna ukuzwisa kahle ngalo Dineo because nginga understand mina yena fine ngambuza wathi like i-cousin yakhe but ngifuna ukuzwela kahle ngaye ukuthi but ngathi ngihleze ngizwe ukuthi umuntu wesifazane mase nilapha enkonzweni yasekamereni usuke sengezwa lutho usuke nje esemafini eleko Cloud9 wona ulizwa kanjani leligama lithi Dineo ngoba phela ngicabanga mhlawumbe usuke usemafini ujulile ekubambe kuphendula uzwa kanjani ukuthi Dineo mhlawumbe nje izokuzwa into zakhe ezikhala la ekhanda ukuthi Dineo wayesho kanye kabili kathathu kangaka lento phela ngithi ngishilo ngathi mase sile signal ye 7 colors angithi like that day was screamer kakhulu man
like Dineo. uscreama leli gama la Dineo. I'm like, hayi man, leli gama seliyanda man, seliningi man. So that's why ngifuna azongichazela kahle la, angijabuli ngalo Dineo. Lazi ngamscreama kakhulu. So ngifuna azongichazela la kahle ukuthi. Manje ngiwambuza ukuthi lo Dineo okhuluma ngayo ubani? Ongibiza ngayo masisimpedeni. Yeah, like ngeke ngambuza but wathalalisa. Mangimbuza uyaphuma like ayokhuluma nabangani bakhe athi uyabo so nami yabo. Letha ungasibhalela ngale ndaba kahle ngoba vele ufuna ukuyi-expressa la. Exactly. Hey you guys nizwela ke my sister uXoli usewudineo apparently usewudineo. So we're going to call my brother to come here and explain ukuthi uba lo Dineo akhuluma ngayo kahle kahle vele ngoba thina simazi naye akamazi futhi waziwa yena kuphela. My brother ngicela ukuthi usibizele yena lapho bhuti wami Qwabe ezela ngaphambili. Mayiseza la mayisefika ne. Umtshele yonke into. Okay. All right. Okay. Ama-mic, ama-camera. Mhlawumbe kune-surprise nje bafawazi nje hlala phansi cela uhlala phansi. Kumele sizosebenza la. Uyaphila first? Siyaphila. Ngiyaphila. Kwami. C'est la vie d'ave. Intombi yomswati. Oh mama. Ngithanda makunjalo-ke. Uzomqabula kusasa-ke, uzomqabula kusasa. Hawu sinifuna ukujola phambi kwethu. Hawu ngeke phela asizelanga lokho la. Hawu ngeke. Mina ngithi ngizosebenza lana. Inetworking kwenzakalani manje ama-camera, ama-mic yini? Hayi mfethu this is a show called Angithandi le nto igama lami Mthwebisi MTB wephimbo. So my sister ukubize la. Ukuthi ukubizeleni uzokutshela-ke njengamanje. Umazi kanjani lo Sizo? Hawu umuntu wami lo umamasi lo, umamasi endlini lo. Ezami lezi. Yeah, ezami. Into zami lezi. Nawe waze kahle lo. Siphalaphala sa. Yini ekuchazayo ngayo lo Sizo? Wasumusho kangaka nje uchazwa yini ngayo lo Sizo? Mina Hey nawe uzongikhulumisa kakhulu. Ukuthi yena une-discipline ne. Hayi indaba yakhe wayazi, man unempatho. Hayi yena wangiphakela sham. Hayi wangiphakela lo muntu lo. Hayi wangiphakela. Ukudla ngikhuluma ngalokudla lokhu. lokho kudla ne. Lokudla lo abantu abadala lo. Uphaka kamnandi. Ya uphaka kamnandi. Hey. Hayi yena wayenza indaba hey umnandi lapha empedeni. Ya umnandi. Somacabanga ukubizeleni lana phela ngoba namakhamera. Nami ngimangile ama-camera mina ngithi ngizosebenza lana ngitshela ukuthi hayi ngithola igiginyana ye-networking njengoba ngisebenza nge-networking nje futhi. ngifake i-casual ngithi ngizobonana ne-client futhi mengena lapha ngibona ufake nama-specs ngithi lana ngizokhuluma ngama-million angazi ukuthi manje sekwenzakalani indaba yasendlini seyiphumela ngaphandle kwenzakalani manje sengibizelwa ema-ofisini Konke afuna ukuyibhodlela kuwe mhlawumbe une-idea ukuthi yini leyo. Ngiyacabanga ukuthi labanye kuba confirm maybe ufuna ukupropose akafuna ukungipropose maybe ufuna Mawucabanga lento afuna ukuyenza positive or negative. hayi positive hayi positive My sister awuvula umtshele ukuthi what's going on. Okay, sithando sami. Vele ucoye kahle like vele ucabanga ukuthi ngibizela umsebenzi. Akusiko lokho. So like uyazi manje ukuthi sometimes masile bedrooms yabona. Kuba nenkinga ne. So like I remember last sekumnandi vele sekushisa nama window yonke into. So like that day khona la wafika khona ukapile man. Like but wase uyimosha kayi1 wasungibiza ngoDineo. uthi uDineo ubani manje uDineo Angazi yazi like was screamer like what hey Dineo. I'm like nami that's why ngubizela ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzakalani ngalo Dineo because like bengisolo ngidlulisa le ndaba. kancane akekho Ngenyawo. hayi mami akekho uDineo ngihlala ngikutshela ukuthi mesibhizi sidla amaswiti empedeni masiphelele ku round lokus2 ngoba mesilanda le round lokus3 wazazi uthi njani uvela uzinto zakho akekho uDineo ukutshela ukuthi ayikho indaba kaDineo ungazolathi indaba kaDineo ngasitshela ukuthi sayiceda musile indaba kaDineo uzinto zakhe ungathi uvukela nedlozi nje uvaprita nokuvaprita nje
mesiceda la ngize ngimtshele ukuthi awumuntu wami ayikho lento uyikhulumayo nje wavibrate lapha embhedeni awu ndoda phela nawe phela uyagadla inkabi yangempela ngiyasebenza mina ngiyasebenza awuye washo ukuthi hayi khona impela hayi into yakho ya manje uba nalenkinga ukuthi udineo mesiceda lapho ngize ngimtshele ngithi hayi into okutshela ukuthi udineo akekho nje waze wangitshela ukuthi sishuthe senze ivideo amanyala senze ivideo siloku sibhizi sidla amaswidi ngaze ngamtshela ngathi hayi ngeke soprove le ndaba yakadineo le ukuthi manje uyayisho ngempela yini ukuthi ngiyayisho ngiyenqaba lento le ukuze nawe uzizwe mhlawumbe nawe usuphe uzukulenyizini hayi angifiki mina lapho mina ngisuka ngiconcentrate lento ngiyenzayo phela mengisebenza ngiyasebenza seswami indaba yadineo yabo ayikho yangachaza ukuthi usukusho u-Cloud9 over the moon uzwe into zakhe ayikho indaba yadineo so iphelile kahle kahle le ndaba yazi bhuti wami like khona ngi-understand like vele uyazi ukuthi there ayingiyashaya into yami but hayi man ayidineo cha uthi umbize kangaka udineo kanye kabili several times like waqala wambiza ngithi njengoba ngisho then ngangamnaka hayi man waphinda man yaqhubeka le ndaba uzwe into zakho akekho udineo zona ngiyazizwa but no man there's something about the dineo man mawucabanga hle masangikhipha ifoni yakhe siyibheke ngesibona something like dineo mfethu wabona manje sokhuluma ngafoni baby ungavumi lo mjida lona azosihlukanisa manje sofunani efonini sokhuluma ngamafoni wazi ifoni yami nakho ifoni yami phela just to prove ukubona ungamvumeli lo bhuti lo ungamvumeli ukuthi azosifaka endabeni zamafoni ngoba ayikho into ozoyithola lana wayazi mina mengisendlini isikhathi sakho mengiphume namajita ngiyakutshela ngibuya ngesikhathi ungayivumeli lento le indaba yamafoni ungayivumeli manje sizothini wena kona ngiyamthanda but I need that confirmation proof yazi ngiyidinga ngifuna ukubona una-2 amafoni man like ngifuna ukubona oyi-2 kuneyomsebenzi nenda private yakhe so ngifuna ukubona wo-2 man unephe private noma yomsebenzi zonke bonke eish man kodwa uyacela bakithi yazi uyakuthanda save your relationship wazima kancane wazi inkinga yamafonini inkinga yamafoni umuntu uzosuka afuna into ezingekho azenza ngathi zikhona yabona uzothola nama-client wami angisebenzi namadoda kuphela nabantu amanye amantombazane ugcina sekafuna ukufaka enye into yenze into enkulu ungathi akusulaba ngithi hayi ukuthi ngijola nabo ama-client yabona so ugcina azulwa yabona bheka baby ungayivumeli uzobona into zakhe ungayivumeli njengoba ngikutshela ngithi udineo usuke uzwa into zakho angithi wayazi ukuthi nawe mosofike ngale kuphela uzusho ukuthi baby nawe ungayi kakhulu mawuneshow ngempela ukuthi udineo ayekho indaba yakhe why ungafuna ezingene efonini mhlawumbe khona inkinga ngiyazi ukuthi udineo akekho kule foni akekho udineo sifuna ukuyibonela ke nginathi ngawetha amehlo ukuthi ukhona yini ngempela udineo okay athi ngimbuze mama uzovuma wena ukuthi umfethu lana azomosha umthetho wasendlini phela umthetho wasendlini nama principles ya akhona wona lama principles but ngicela ukuzibonela kahle ngizokhona ukukuthemba uyabo ngifuna ukukuthemba phela nje then we done so mungathola ukuthi akekho udineo manje kuzonzakalani lapho because of mina sengizobuza wena ukuthi awusangithembi phela lento lena izogcina seyimosha nechemistry esinayo phela ukhumbule ukuthi ngikutshelile ukuthi ukuthi inkunzi ivuke iziphelele uzukhala kanje umemeze mama kuzokhala nabo makhelwane lapha endlini ukuthi wangithemba so manje uzomosha yonke le chemistry le yena ungamvumeli lo muntu lona akufaka kule ngcondo le ungaze ungibizelana kube ngenza imali lapha somewhere ungibiza lana ngitshela ukuthi nginegigi yokusebenza kanti wena indaba yakadineo and ngakutshela futhi last week angithi uthe mina last week ngimemezile ubathi ngimemezile last week the time ngiphume namajita ngabuya ngidakiwe wakhumbula ngithi uforced ukuthi sibe busy lapha empedeni sivula amaswiti sidle ngakutshela ukuthi awungikhathele ngibuye namajita besijiva the whole night ngiyena ngabo ma 3 am ngikhathele wafoster mesivuka wagcina se ungitshela ukuthi hayi mina bengimemeza mangizwile ngimemeza ngikhuluma ngodineo wakhumbula last week Sunday uthi mina bengimemeza ngodineo the time ngizophuma ngikutshela ukuthi le ndaba kadineo sizoyiceda mengibuya umjita wami uthapelo the time bathi uthapelo uthola accident
sicedile manje uzoyiletha lana futhi e-ofisini ama-camera futhi ufuna ukuzwa izwi lonke kumele sizwe indaba zethu sasebedroom hayi mama sungangenze kanje intombi yomswada yenze kanje Hayi isoka lakho uyalibona liyachazela-ke futhi uhleze vele enza nje uma ukhuluma naye ne yamuze uyibeka indaba yakhe uthini siyeke indaba yefoni ne asingayiyeki noma nga-explaina like 100 times ngiyawafuna ongithula amafoni my brother uyacela but umuzi wakho lo ubhidlizayo mamela nawu mfethu phela ungayiphushi le nto angiyiphushi kusho wena ngithe mina siyivale wathi yena uyayifuna ungayiphushi angithi nawe kube at least umchazela ukuthi ayishiye yonke le nto leyo indaba yamafoni masiyiyeni indaba yamafoni kodwa amafoni alana nje mfethu asibabheke kancane i-personal le nto kumele uthole i-permission just to clear nje yonke into mfethu just to gain the ufuna ugain i-trust phela I yakho would like asishaye simple ngisukumele ngisela mina amafoni ngisukume ngibe ngenyawo kukuwena sesiwami mina ngeke ngivimbe ima kancane unomsindo lo muntu lona unomsindo ima Peter angi-understand sesiwami nange ngaley'nyawo ngicela kwenza into oyifunayo mina angisangena wabona into engisho mina kusho yena nje ukuthi avela ufuna amafoni phela awavela amafoni iphele yonke le nto esiyenzayo la ngathi awungizwa kahle emafoni ngizosithathela mina okay hlala phansi uzoyenza into engisho wazeni mamela la uthe uzokhipha ifoni angayilena le left and right Phone. ngalifoni nkosi yami kancane into ozoyithola efonini yami ne wena Uzochaza. uzokhala ozoyenzana angeke wenzeni angisayingena ngithi ukuthi ufuna ifoni hawu uzokhala futhi loko lengikutholayo but nje long uzowazi iqiniso uthi uzokhala na ngithi leyo msebenzi wayazi ukuthi umsebenzi angithi na ifoni personal phone yami na faka ipassword phela wasinika ifoni engena password faka ipassword sibona ukuthi kwenzakala sibona ukuthi ubali uDinewo mfethu Dinewo ngiphethe spelling nakhona uthola ukuthi ididi man usungiphazamisa wait kancane Dinewo hayibo come outside kama wasali man semani kancane khona into engahlangana khona into oyidelethile la sofaka ama stranger why mfethu yabo ukuthi umncenga kangakanani shothi yimi lesilima phela la mangabe isolo yamncenga uyamncenga lo Dinewo mfethu yabo kanti mina ngini kuye mangaphesa mangabe usabhidla labo Dinewo asibhala usex la kule conversation yabo hayi ngathi abalali mfethu abalali kanti benzani kanti mana bekumnandi izolo awuve nje bekumnandi izolo no my sister abalali kanti benzani kodwa bayancengana benzani wayaphike kumncenga kanti why uyamncenga lo Dinewo nje ukuthi nithandane kwenza uyamshela la imislima la kahle kahle kancane ungacabanga please explain to us ukuthi uyislima ngibe ngakunika leyo doubt ucabanga ukuthi uyislima indaba yoDinewo islima sentombazane nje lento lena ngathandana naye indaba kudala last year sicada 10 months mina nawuzwana hawu manake sichazele kahle ukuthi uDinewo ubani bafu sichazele nje ukuthi ubani uDinewo ngoba nakho umncenga phela umncenge namhlanje kuseni okay mfethu wazini uyitholile lento buyifuna ngizokunika yona once ithi ngikunika okay uDinewo mabhekeza wazini uDinewo intombazane engithandana naye lo muntu lona wabona so the wahambe ngakhona uhambe ngisamthanda wabona and nakhona makahamba akahamba ngizwe kahle wabona ungayicala into yenzayo wabona awuthi yabona masayenza kanje ungayenzi lento yenza unokushaya hayi akangishaya unomsindo nje ungathi ihlanya ehlisa umoya mama uyachazela manje ukuthi uDinewo bahlukana noDinewo mamela mama ngibheke wazi indaba yakaDinewo uDinewo bengimthanda wabona so umunye umjita vele wamthatha wabona indaba ukuthi bengisinokuphuma semaklabheni uDinewo so lo muntu lo bengimthanda within 3 months wabona uDinewo bamthatha well ngiyavuma ukuthi bamthatha but bengisamthanda wabona uphula inhliziyo ungiphula inhliziyo ngibeke kanjalo yena wazi ngimthandile after la relationship ngibe nayo wavele wayiletha lento leyo ukuthi ngibe nale chemistry that's why ngikuthanda kanje mara uyajola manje waye usamncenga
ngincenge efonini ukuthi uzafuna ukuthi nibuyelane kahle nomthandana. kahle ayikuthi siyajola ayikuthi Manje ufuna nibuye kwenzakalani? ufuna iclosure Closure. Closure mina bese ungishiya nabani mawubizi nama closure wakho. mamela wazi leyo closure leyo ngifuna ukwazi ukuthi wayangishiya ngale ndaba ungishiya utata amarizini ovele wangishiya akangi-explainelanga kahle akangidampanga uvele wahamba akafunanga ukuzwa ukuthi kwenzakala Bungakamshayi fe. and bengakashayi nokushaya Oh, ufuna ukushaya kuphela kahle kahle bese uyamove on. Ukusha wazi Okay. baby mamela hayi ukuthi ngikufanisa nodinero nalento ukuthi ngimemeze mengilele nawo sengizoyibeka straight ne amathanga wakho nawafana nakadinero man eish ayelo kakhulu amathanga wakho ayelo kakhulu amathanga wakho sisi man eish manje mogibele phezulu kwami nawe ngikutshela ukuthi mengibhemi insango ngiphuze namajita ungalogibela phezulu kwami yaka women on top ngikutshelile last week Sunday that is why ngibengamemeza ungikhumbuza yena uDineo mogibele phezulu Manje yini awuka-move on wena usamfuna uDineo yini? What's the problem? Why are you still calling out Dineo? Awuka-move on vele. wazangazi ukuthi kusuka kwenzakalani nakhona into ngisho ngithi ngicabanga nosisi naye ucishe wafana naye uDineo mara indaba ukuthi angishayanga lapha wabona so benginokuzitshela senginesikhathi nyana Mawubala nje ushaye kangaki? Mhlawumbe 2 nyana. ngishaka kay4 ya kay4 ngishaka kay4 ya ngishaka kay4 wayibona and nakhona kay2 anye ngibale kakhulu ngoba kade kuwa ama-quick nyana emotweni wabona ama-quick nyana Amanye awu2 hayi. lawo amanye ayi2 ngashaya straight empeteni wabona so naye angamjwayele kanjalo that is why ngimemezeka nje but hayi ukuthi uDineo ngimfuni ngifuna iclosure nje Okay, asiqhubekele phambili ke. Usayifuna iclosure noDineo? Mhlawumbe usingambiza phela. Umshaye umama ekhona enibuka. Uthola iclosure ke bese ke manje into ngitshela ngithi wena mfethu wazi nawe how to make ungathathi side angithi manje ngifuna iway forward. Usayifuna iclosure usafuna ukumshaya? Asiqhubekele phambili ke manje. Yeah. ithi ngiyeke indaba kaDineo ngifocus kuwe mama Okay. ngithi ngifocus kuwe Asidelete inamba yakhe ke la iphone. Mama, Vele makayidelete. asidelete inamba kaDineo. wazi inkinga yakho Yini Nkosi yami ngilalele yini. abantu bangaphandle kwe-relationship yethu bangene kakhulu so icede endlini masicede endlini yonke lento Cha sidelete inamba yakhe. Mawuthi ngempela uphumele kini usafuna ukushaya. mara mfethu ngikufake efonini Usafuna uphuma usa Ashotha ngangithandi ke mina. bheka mfethu man to man ngikufake efonini yami kancane so ufuna ukungena kakhulu No, akusimina nanga umuntu wakho ufuna ukungena. angithi ungitshela kanjalo ukuthi sidelete Angithi mina nginike solution. Uzokhuluma ngithi naye mawuthi ayikaphumi inamba yakhe. wazini mama so mdelete uDineo Manje ngicela simdelete manje. Wamdelete manje. Mangamdelete. Mina ngiyaphuma ngihamba ngalomnyango. Okay. Ithi ngisukuma ngenyawo. Clean. Yenza njalo. Ngiyasukuma ngiyahamba mina. mara le foni yami ungayijwayeli Ngiyasukuma ngiyahamba mina ngomnyango. Awukho na kude ngiyasukuma ngiyahamba. Ngathi nanga ngena ngathi uyadelete. Delete phela. Delete. Ungitshele futhi ngihlale phansi mase uqedile. Musukumlokho, musum-archive. Okay. Siswami. udelete no ngidelete Mana ngizomseshela futhi ngimkhombisa ukuthi ayisekho inamba ethi uDineo la. Siswami angazi meshe nje igama kodwa ngibonile udelete phambi kwami. Umbonile Akasaveli uDineo la. Akasaveli. So manje ngicabanga ukuthi sine closure ke sesi right sonke. Inamba yakhe bafa uyazi ngekhanda? yakabani Ya Dineo? ngiyazi ekhanda Awuyazi ne? Okay. Shuthi indaba kaDineo silivalile ipage lakhe. Siqhubekela phambili. Ubani? uDineo ngisho yena Me- WhatsApp ngimdelete ngicela Kumele umblockeke futhi manje. Asimblockeke manje. ndoda ufunani futhi Mama siyamblocka ngithi Akwenze konke. asimblock. Hamba kuma contacts ublock inamba yakhe angenzi lutho. umthola kuphi lo bhuti lona umthola kuphi Disho isikholo ngiyithandi lento. Usiza kayithandi lento. Ngicela ukublockela. umthola Ungangibuza ukuthi ngumtholaphi. Ngicela Because ukublockela. ngifuna asithi mina nawe soyithuka ngithi. efonini yami Savele inamba. Zolungisa la. Okay. Siyalungisa la. Blocked uyabona? Blocked. Ngiyidisa inamba yakhe manje delete. Danko usemgqonyeni manje. umsebenzi ngibizela wona lo ungibosha isikhathi sami ngibizela lo msebenzi lo indaba kaNidine udala sayicela ngibizela lento lezi Mina silungise kahle la soyi2. Angithi mangithe endlini siyikhuluma. Uvela uphumubhekele uthi usayo check amajita. Bengifuna siyilungise la. uzongifuna imali yamazipho uma uceda ngizoyithatha kuphi ngishiya igigi lapha ngizokuthi uDineo kunika imali kanti naye
ubani Udineo unika imali. simdelitile Okay. So Sam, how do you feel simdelete uDineo? Eish, ngoba yena ngiyamthanda yazini. Ngiyaqhubeka manje kahle. Kodwa ngisezocabanga. No, phela kumele umtshele ukuthi mase senilapha athi xoli, angathi Dineo. Ngiyaqhubeka ne? Usamthanda? ya ngiyamthanda Usagcwele ngaye. Ngiyamgcwele. Amathanga asafani nathi Hayi, Dineo ne. hayi. Awasafani nathi. Awasawafana. Usamthanda sisi wami? Usamthanda. Nje khuluma endlini ne? Udineo akekho usamthanda udineo Angikho lapha 100% but ngidlala la kubo 4. oza phela udineo Ngani umhage just to show wabona into ezenzayo wabona imikhuba yakhe no uthe nje uzokhuluma endlini. relationship wami ucatha ama relationship Lutho. Mina ngathi umsebenzi wami ukuthi umiza my sister achaze indaba yakhe bese nawe uchaze indaba. hola kumosha ama relationship Angiholi ngenza umsebenzi wami nje kuphela. mama woza anyeke uyilungise manje le Anje ngizoyilungisa. ngeze niphala Man nabhala onenza ufuna ukusibhalela? Sibhaleleke nawe usho ukuthi ufila kanjani njengamanje. anyeke ngibhale into ezenzela nje Okay, but wami ngicela uhlale phansi. oza phela uzohamba ngani imoto ikhona epakini Akhona ama Uber. mara mama siwazi ukuthi uphathe soft uzohamba nge-Uber Amanity. I-Uber izongithala ingibeke endlini. ya mfethu awusalungisi manje phela umuntu lo sakakhuluma Uzokhuluma naye endlini. ukhuluma ngama-Uber lo muntu lo wabona into ezenza Uzokhuluma naye. mara mfethu uthe ubani igama Usakuthanda kodwa. WeMTB wephimba. angenzi kanjani Nawe uzakuthanda ukusalala. ayi mama mana ima kancane mfethu into ozenzayo yini nale mic yakho le yini Sibhalele. Na amadidi Awusalungisi, umoshile awusalungisi Sibhalele nawe. Inkinga zami endlini. sibhalele. mama ima kancane nawo hawu Kuthiwe babili bangena bafethu but singenile namhlanje. But I think by resolve indaba yabo uDineo simdilitisa mfa emgqonyeni akasekho. So now if you not resolve the issues guys, it's so easy. You come here, you talk to us. Now ama details ngezansi sibhalele. Gama lami nje eMTB wephimbo. We will catch you on the next episode of Angiyithandi lento. Danko.